Umgadli weKaizer Chiefs uLuke Baartman udlala umdlalo wakhe wokuqala obulindelwe ngabove eqenjini elibhekene neTS Galaxy. Umqeqeshi uKhalil Ben Yusuf uzwakalisa ukwaneliseka ngemizuzu yokuqala yalomfana. uBaartman wakwadlalela iCape Town Spurs nomdlali weqembu lesizwe elincane laseNingizimu Afrika uthola imvume yokubhaliswa ngokusemthethweni neChiefs ezinyangeni ezimbili ezedlule. Kulandela ukulalelwa kweSAFA arbitration lapho iSpurs yayiphikisa ukuhamba kwakhe njengomdlali okhululekile. uBen Yusuf ukwamukela ukwethulwa komdlalo osemncane ephawula ukuthi ukujula okwandayo eqenjini kudala ukuncintisana okukhulu kwezindawo, isimo asijabulele kakhulu. Uveza ukuthi bonke abadlali bafanele ukudlala, egcizelela isikwati esikhulu kanye nezinga eliphezulu lomqhudelwano. Uchaza ukuthi abaqeqeshi babheka izikhathi zokuzilolonga ukuze babone ukuthi yibaphi abadlali abawulungele kakhulu umdlalo othile. Umqeqeshi wengeze ngokuthi balungiselela uhlelo lomdlalo oluhlanganisa ukwazi izikhathi ezifanele zokushintsha. Ubalula ukuthi uBaartman ungene emdlalweni cishe ngomzuzu ka-80 futhi wenza kahle kakhulu emizuzweni eyishumi yokugcina. Wavulela iqembu amathuba amaningi. Uphethe ngokuthi iqembu kumele liqhubeke nokusebenza. Waphinde wagcizelela ukuthi okubalekile yiqembu, hayi umdlali ngamunye. Mayelana nokuthuthuka kobambiswano phakathi kwenkundla phakathi kosanda kufika uLebohang Maboe noLehlohonolo Matlo, uBen Yusuf uziphikile iziphakamiso zokuthi ithimba labaqeqeshi liyazama. Uvikela izinqumo zokushintshwa kwabadlali ngokuphawula ukuthi uAiden McCarthy uphumile ngenxa yokulimala futhi uma umdlali obambele enza kahle abaqeqeshi kumele balawule isquad. Uphonsela inselelo umbono wokuhlola wathi abantu abangaphandle abangekho enhlanganweni yokuqeqesha abazazi izizathu zokushintshwa ukuthile. uBen Yusuf ugomele ngokuthi ithimba lezobuchwepheshe libe neqembu isikhathi esingaphezulu kwesizini eyodwa, libazi bonke abadlali, lisebenza ngokuhlanganyela futhi lazi ngokugcwele ngokukhethwa kweqembu okwenziwayo, egcizelela ukuthi abazona izimfunda amakhwela.